Amakhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi TV. Ngicela uma nifuna ukuthola amavidiyo ni-subscribe ni-like ni-share ni-follow. Umkhulu phila lo nganze idlozi liyavuka kumuntu, ningakhohlwa lokho idlozi liyavuka. Nawo nginemibuzo eminingi, uthothi amadlozi ayavuka kuwena, bayavuka ngamaphupho bayaveza, yebo kuhle impela avela amaphupho. Nawo kukhona idlozi thothi livuke njengoba sikhule emakhaya nje emndenini ehlakazekile, ngoba imindeni yethu uma sikhuluma amaqiniso ihlakazekile. Uthothi abakoma abazwani, abakobaba abazwani, umuntu obiza isibongo sakomalume kodwa anizwani futhi nabo laba kababa, nomuntu ubiza isibongo sakababa anizwani nalaba komalume. Ngoba isikhathi esiningi thina sisuke sizalelwa komalume, uthola njengoba sizalelwa komalume bayasitshela bathi ningayi laba kababa. So enye ithopic engisazobe ngiyithintele ukuthi kungani idlozi lakababa likhishwa kanje. Nawo njengomuntu-ke osuke evukelwa imimoya ngaleyo ndlela leyo, ukuvuka abantu abadala kuwena, njengoba evuka abantu abadala nganze umsamo, uthothi bayavuka useyavela kuwena umuntu omdala. Umuntu uyavuka kuwena, uma evela kuwena uvela njengomuntu owafa kabuhlungu, njengomuntu owadutshulwa, njengomuntu owathathwa wayolahlwa, wagqitshwa mhlawumbe entabeni. Manje uma kuvuka umuntu onjalo, mhlawumbe uthothi uvuka empilweni yakho, uyaziveza kuwena, noma khona i-history uyaziyo yakini komalume bakho noma kobabakho, kodwa kukhona into oyaziyo ekhomba kona ukuthi ekhaya kunabantu noma kunomuntu owashona ngesikhali, kunomuntu owashona mhlawumbe wadutshulwa, washona omunye ngengozi yemoto, omunye washona ngako ukuthi kuthakathane ekhaya. Nawo umuntu loyo uma esevuka kuwena eze kuwena, uyazi ukuthi uzomlapha kanjani. Umuntu owabulawa owafa ekhala, uyazi ukuthi uzomlapha kanjani. Lowo muntu uthi uyidlozi lakho, uyazi nizomlapha kanjani. Nawo lowo muntu loyo uma umuntu owafa ngesikhali, owafa ekhala kabuhlungu, uma esevuka kuwena njengedlozi, ayikho into esuke izolunga lapho. Uvuka njengomuntu ozokuvukela ngesikhali naye, ngoba usuke esibhekise kuwena uma ukuthi ufe ngesikhali, uwumuntu osesibhekise kuwena. Nawo sengiyabuza ukuthi uyayazi n'impande ekufanele ifakwe la kulo muntu owafa ngelihluku, wafa ekhala, wafa kabuhlungu, uyayazi n'impande efuna uyifake lapho ukuthi lowo muntu ahlambululeke? Kunzima-ke nganzethongo, bhekani amadlozini akomalume benu ukuthi lo gogo ovela kumina noma le khehla elivela kumina kala komalume lashona kanjani, kukuwena ufuna ukuthola lashona kanjani. Uma usuwazi washona kanjani, umlungisela kanjani? Uyayazi n'impande efuna uyifake lapho umhlambulula? Ngithi angibe nje lapho nganzethongo. Ngiyabonga kakhulu nganze umsamo.